kubo bonke abantu abangaphandle abanganawo amaphepha isikhathi sabo sishayile manje. Whether you are Durban, useGauteng ukuphi, uma ungena amaphepha ubhizi ngekuphaza shop nane iphaza shop yenza abantu bala ekhaya. Umuntu akahamba ayovula ibhizinisi ekhaya kubo. Mabasitetele le South Africa yethu efile impela ethini right abahambi. Kodwa izwe likhulu kunomfazi wami. Izwe likhulu kunezingane zami. Siyacela bafowethu nisivikele. Bafowethu siyacela bafowethu, siyacela niyazwa bafowethu, ayilula lento esiyenzayo. Siyacela bafowethu, sicela nisivikele. Kubukeka kulula kumuntu ohleli efonini bafowethu niyazwa. Kubukeka kulula kumuntu ohleli efonini lapha phakathi kwenu kunabantu abathunyiwe ukuthi bezobulala thina. Siyacela bafowethu, sicela nisivikele. Siyacela bodadewethu, siyacela ingane zakithi, sicela nisivikele. Ngoba leli izwe lihluphekile. Lidinga amadoda yithi. Ngiyabona nje basimela sinikela ngezingane zethu, sinikela ngemndeni yethu. Amadoda yithi. Asinayo imali yokuyivikela. Sicela nina nisivikele bafowethu. Siyacela bafowethu. Lapha phakathi kwenu manje njengoba ngikhuluma kunabantu abathunywa ukuthi bazobulala thina namhlanje. Sicela nisivikele bafowethu. Wethu Khumalo sondela ngane wethu ubeke nawe ithe ukwazi ukubingelela abantu ngoba ukhulumile mntaka baba kodwa ngaphambi kwalokho angikwazi ungaphakamisa ukuthi sinensizwa lapha bazogcwele uqhamuka eBhungulu ongaphansi kamdidiyeli wami ubaba uGqobuziswa Mpungamakhanya. Ngicela umshayeli ehlombe kakhulu ukuthi akhiphe umoya. Ungubani uyena uwenza isiqiniseko sokuthi amabutho kaZulu awafiki engavunulile. Ngicela umshayeli ukubonisa ungubani. Siyacela umntaka baba uvale kodwa ekuvaleni umntaka baba lokukwenzela kusasa sokwenza ngohlelo oluqondileyo olwaziwa namaphatha amakhulu kodwa sisilandelana nawe siyokuzisiphi kodwa kwethu ubingelela isimo sakhona amakheba kodwa futhi egoli and kwethu siyoyenza isayiklipi nakhona Uyayivumela uyayivumela sanibonani igama lami uXolani owaphumala sizokuthola igama lami uXolani owaphumala sizokuthola Ngiyabonga kakhulu for inhlonipho number 1. Ngoba esikhathini esiningi makubala amamaski kuye kube nabantu abagangayo. Njengoba besekushiwo ukuthi khona abathunyiwe. Siyazi. Ufuna ukuzama Nkosi yami angazama asazi. Kodwa into enijabulelayo ukuthi sibambisene kahle namaphoyisa. Futhi senza nokunye okunceda umphakathi wethu angithi singenile kulela bhilidi angizimbonile phasi phezulu up and down kanjani singenile namaphoyisa sabopha abantu sathola ama-drugs naloko okunye okubuzwa angazi kubuzwayo lento leyo kodwa bona bayazi ukuthi into engekho emthethweni so ngibonga kakhulu ey'nsizweni ukuthi bayenze sure ukuthi kune-discipline ngoba makuthiwa kuhlalwa phansi kuhlalwa phansi makuthiwa kuyahanjwa kuyahanjwa so lokho kusemqoka ngoba ngabe besiyenza isipolitiki lento ngabe iphimbile leyo so ngibonga kakhulu ukuthi amabutho akwazile ukuyifaka idiscipline so into engifuna ukunitshela yona ukuthi khona la kini la abangabangani nalabantu abasithengisela ama-drugs
khona abanye la kini bawabiza ngabosibari, bawabiza ngabo-G, babancenga angazi uyincengane indoda umuntu wala. So into engiyicelayo ukuthi asibuyiseni i-dignity yamaphoyisa. Ngiyazi ukuthi iningi lenu besingasathembeli kulabantu, bakhona abangcolile vele, kodwa don't lose hope. Into esizoyenza manje, sizosenda umlayezo owodwa kubo bonke abantu abangaphandle abanganawo amaphepha, isikhathi sabo sishayile manje. Whether you are eseDurban, useGauteng, ukuphi, ma ungena amaphepha ubhizi ngekuphaza shop, nane iphaza shop yenza abantu balekhaya. Umuntu angahamba ayovula ibhizinisi ekhaya kubo. Mabasidedele ne-South Africa yethu efile, ifele ethini i-right, abahambe. So ngithi emphakathini asibambaneni sibeni into eyodwa. Akunamuntu ozo-operate ibhizinisi la ekhaya kubo. And lento ukuthi insizwa iphenduka amagwala angazi yini kini. Asiyekeleni ukuba amagwala. Asiyekeleni ukuba amagwala. So bavikela kanjani lo mangala? Labo mama sizobaprotecta kanjani? So benginxusa abafowethu ukuthi asibambisane. Ngonhlonipho, ngosuku oluhle. Sisendile message. And sisazoyisenda futhi. Bengajabula ukuthi next time mangibuya solinani maybe times 4 times 5. So that we can show ukuthi basingabantu abamnyama sinamandla. Amandla wekho politics kuphela. Amandla sebantwini. And impi ilwa insizwa ngithi. So ngibonga kakhulu. Amen. Hey,